The time is 6 minutes past 2. Lago Radio Sunny South 97.0 FM. The hits is on and on and on. It is again umhlaka at 5, if I'm not mistaken. The show will start by at 2 o'clock. Iphala ngo 6. The show is called After Party. Kanti mina ngigama lami nguMbongeni isibongo ngowakamthwane. Mawuthi ufuna ukuxhumana nami la e-studio ku easy kakhulu inamba yethu nje la SMS la uphinde umfonele kuyona ithi 0734171163. Kade-ke ngigcina izolo ne ngithi-ke welcome to the show. Isho-ke izophampa kamnandi nazi ukuthi as usual ikhona laphayana ke i-mix yethu right laphayana ngo-10 past 2 kuze kushaye u-10 past 3 hour lonke. Then after that uyazi ukuthi laphaya ngo-22:4 iweda yethu yokuqala, iweda update yethu yokuqala siyakunikeza yona kuzothi laphayana futhi ngawo ukwara to 5. Yes, ngiphinde futhi ngikaye ngenye yesibili i-weather update. Ungakhohlwa ukuthi khona i-feature yethu emnandi kakhulu laphayana ethi 2 songs in one artist. Kanti futhi khona i-wake up call yethu if khona somebody who's celebrating a birthday yakhe. Into ongenzela yona lapho nje wena ungisendela igama lakhe nesibongo nanokuthi uhlala kweyiphi indawo bese ukunikeza inamba yakhe nawe bese ubhala igama lakho phansi kwenza ukuthi base ngimfonela ngimtshele ukuthi okay mina nginikeze usibani then uthe angikufonele because ucelebrate i-birthday yakho. Angithi phela kunjalo impela isikhathi u-8 minutes past 2 bese kuthi ngapha kwa-5 namhlanje zokwenzela nje smallanyana concert. Sibiza le mini concert endaweni what to call endaweni silly advice asizoba nayo yona soba ne-4 songs lapho ziba khona nje the mini concert. Then after that zobe khona send your shout out. So ishow yethu izosuka manje ke izoma kanjalo kusuka from now till 6 o'clock in the morning. So welcome to the show. My name is Mbongeni. My name is Mthwane. Sindawonye ukushaya lapha na u2 ekseni ku after party. Angibongeke lapha yena ke kuNtshangase. Kanti usukula leNtshangase kade suka nawo lapha ku10 wazokubeka la ku2 o'clock in the morning. Ikhona ke i-mix ka DJ Soul Motion Sithembiso wakwanzimande yazosithatha isikhathi singanani kusukela manje azosibeka kuleya inkathi le engiyishoyo bese kuthi ke later of the show ishow izoqhubeka kanjalo bangishilo bathi mawufuna ukuconnecta nami la e-studio ku easy 0734171163 kungenjalo ungathi go to our social networks. Mawuthi ukhona mo social networks uzofika ungi-add lapha as your friend Mbongeni Mthwane. Kungenjalo uye lapha ku Twitter uthi @Mbongeni Mthwane. Ngikhona ku Instagram uzongibona. Ya uzongibona ukuthi nawe ukhona sithanda ukuthi uphathana kahle kusukela manje uzokushaya u2 o'clock. Nami ngiyapromise ukuthi soze ngimphothe. Nangengozi ngeke ngikwenze lokho. Ezinye indaba engizophathela zona engicabanga ukuthi zikhona la. Sikhulumisa lo ukuthi lapha eNamibia kunomthetho ohlongoza ukuthi if uthe uyamba ngezinyawo kwenza i-accident mhlawumbe wanokwa imoto walokhuza walimala nawe bazokufuthisa lento i-breathalyzer nawe uzofutha nawe. So how's that? Ngibona ukuthi uzoloke angathi abantu bezwa kanjani. Namhlanje ngifuna ungitshele a-classic lies amanga owake wawasho or amanga owawatshela umuntu. A-classic lies angifuni nje amanga amancane ngifuna ukutshela amanga ukuthi ewangishashaya umuntu Mbongeni. So uzongitshela ke other side of 3 o'clock. For now let's go straight to our mix laphana elindile laphana usithe wakanzimande. My name is Mbongeni, my surname is Mthwane. Asenze kanjena ke sinukuza siye kuyona straight mix yethu yanamhlanje.